How do you deal with abantu abakhomenta ngendlela yokuzama ukufaka uqhekeko phakathi kwakho nomuntu osukubambe nayo ishow, be it uBK noma uTshatha? Kuningi okuye kwenzeke ikakhulukazi lezi insuku. Hayi, uyabona ukuthi babavotile impela, kukhona abazi ba-create ngisho i-page ko-TikTok. Hayi impela uyabona ukuthi uvuka nje kuseni ufice bingilela this and wow, igama lami nguMazondo angiphakamisa, ngiphakanyiswa yilabantu abantu abangidestroy. Okunye lokuTshatha abakhuluma ngaye ungitshela every day athi ungabanaka abantu ba-social media bazokudestroya, okuwukuthi lento abayenzayo angeke isebenze vele ngoba mina noTshatha si aware into ihlanganisile naye sizokwakha uMaskandi subeke kwi-level ephezulu, regardless ukuthi wena ufisa kuba ubani ongena uMaskandi ubani or ichomi yakho lesekhaya or ikiphi radio station. Kunesikhathi lapha kathi khona ukhathide i-mic yami yayisounda ngenye indlela, ubona i-mic ungathi inemsindo yenzayo. Asazi yenziwa yini, I think kwakuyi-technical issues. Athi sondela yabona esho nje eyidlalela nje hawubikelela awusondele i-mic yabona. Yes, khona umuntu osezo you know what, sathi siphuma lapho kwakuthwani, hayi umfundisa ngisho ukusondela kwi-mic, akwazi ngisho ukukhuluma kwi-mic. Ngiyabathanda abantu, mina ngiyabathanda kakhulu abantu. Continue. You like until you understand ukuthi into yenza empilweni yami ingakanani, because igama lami ngeliphele kubantu, ngeliphele futhi ngixoxo ukuthi ukhuluma negative ngami. Relaxa sonke la siyasebenza nje, ubusebenza la ukhona nami ngiyasebenza, isikhathi sakho siyazi uNkulunkulu lo imap wayikhanda uhlaniphile uNkulunkulu. Ngabe kade asihlanganisa umhlabathi nesibhakabhaka kwaphela ngathi uhlakaniphile, wazi konke ngathi, wayazi uNkulunkulu ukuthi kulonyaka ngobe ngila, wazi uNkulunkulu ukuthi this time ngizobe ngihleli nani la njengoba sesixoxa isikhathi eside angasizwana kumnandi, wayazi uNkulunkulu. Asifundeni ukubekezelelana, ngiyabona amathalente maningi, sonke sinetalente, nawe ufila like wena ngabe ulapha ya relax, uNkulunkulu uzokunika mawunomhawu ngeke ukuthole. Musukufisa ukuthi kuphazamiseke umsebenzi womunye umuntu ukuze kuwine wena, umona loyo and ave bambezeleka mona leyo ngqondo. Sure. But indlela osuyibeka ngayo mina ke, do you think ukuthi laba bantu abasuke beyibona ngathi bangenza kangcono